Siyabingelela ubingelelo baba uDokotela baba sizibojabulela lo mfana umhle njengekhehla lomlungu ngumzukulu wamancengezi. Namhlanje sithatha ithuba elihle singayisoli ngalo ukuthi asenze ama video siwathumele kubantu mhlambe kukhona la sizala khona ke sixolise kina laba bathi mhlambe mase sakhuluma kazi ukuthi kubhekiswe kubona kanti cha kusuke ngabhekiswa ngibona kusuke kuqondiswa bona ngalendlela kunezinto esazi ukuthi uma sesikhulumile ukuthi kodwa bese sikhuluma ngaze izokwenzeka. Magic Qabunga Tuxedo. Magic Qabunga Tuxedo iyona perfume le esetshenziswa baba uDokotela. Yenziwa abantu abasha. The beauty about it akayona iKorea, uyazakhela lo mntwana. Ngena ke ku social media ubhala ukuthi Magic Qabunga Fragrances. Wonke ama socials, Facebook, onke indawo ngeke nje ubhale kanjalo ngufuna leli qabunga ukulithola nawe eduzana ukuze uthi uzolithola kuphi. They can able to Korea kuwena uthole lapho usebenzela ngakhona. Bakithi namhlanje uhlelo lethu luxhaswa abaka ITC and Debt Review. ITC and Debt Review inamba yabo ozobathola kuyona ithi 010 8254 644. Eka WhatsApp esebenzayo ithi 073 723 0156. Inamba ke leyo ke ozothi ubathinta ukuthi mhlambe ufuna bakulungisele udaba lakho yana buy a car ufuna ukuthi bazokulekelela kakhulu into enze isikweleti ukwazi ukuthi ibank lize likuthembe ukuthi usungakwazi ukuthi uboleke imali ke ITC and Debt Review the in Johannesburg usokwazi ukuthi ukhulume nabo ke uzukuthi bathini. This is baba uDokotela Voices Mojabula mfana mhleje khehle lomzulu abanqinisa ngesonto futhi ngixolisile ukugcila senjalo lento. Lana ngifuna ukukhuluma nomuntu othi baba uDokotela nginondodana la kodwa lo ndodana lana mengikhuluma naye yonke into uyiconfirma kuma wakhe ikhona indlela yokukhuluma nengane yomfana ikwazi ukuthi ibone emhlabeni ukuthi kwenzekani ngoba mina sengibakhulisile but sekufika lamandla engasemahle khona lanto ibhekene nobaba abaningi leyanto. Umama unesithembu ukhulisa izingane zamantombazana njengamantombazana aphinda khulisa umfana ukuthi akabe umfana but ngendlela yomntombazana. Umama mancane amathuba ukuthi angaba ne acquired experience like a fatherhood njengobaba. Kunomuntu wesifazane njengamanje ohleli naye ingane yomfana indawo encane yokulala mhlawumbe basebenza noma ikuphi la usenza khona. Yaze kuke kwenzeka uthola ukuthi umzali ingane yakho eyizwela ngoba izalwa wena athi uzolala naye embedeni bazohlukana ngengubo. Uyazi ukuthi khona lonto. Umzali ingane ina 19 ina 20 na 21 balale naye embedeni bese behlukana ngengubo. Kanti ingane yomfana ekhuliswe indoda ufuna yazi ukuthi uma ukuthi kunesimo esinjalo ingane yomfana ufuna ilale phansi. Ingane yomfana ufuna ilale phansi ayikwazi ingane ishilale nonini because ingane ezikhuliswa ngomama ngobumama. Ezinye izinto sizikhuluma ngazo ukuthi mhlawumbe ezumsangano kanti sikhuluma into ene reference. We can tell a person sithi usibani mfonela umbuzo ukuthi ingane yakhe ilala kuphi njobe no one room athi ngeke ilale ingane yakhe phansi ngone ilale embedeni bese ngithi ngathini ke mina nange ya confess ukuthi ngeke ingane yakhe ilale phansi ilale embedeni. Ineme emngaka ingane ina 20 mhlawumbe ina 21. I'm making an example. I'm not telling you the accurate year. Ulala naye embedeni ingane umfana. Ingane umfana ufuna iphile urough cast. Ingane umfana ufuna iphile urough cast. Kungabusane kuthambe nje bengane umfana. Ake ngichaze lento le. Uyazi irazo ntwana. Ngifuna uyibuke lento engizokutshela yona. Ungayizwa uyibuke. Because uma uyizwa it is not going to sit well emadlebeni akho. Ngifuna uyibuke. Number 1 ubaba wakho wenza lo msebenzi awenzayo udonsa ama breakdown. Njoba ubaba wakho esebenza kuma breakdown uvuka noma yinini la esebusuku sekuthiwa kunemoto eshayisile iseduze kwakini kubaba wakho ufuna uvule ethi valani igate seniphumile as long ephumile nje phuthume lapha ngoba lento yenzeke la eduze nakuyena. Le moto yapi iya eMaritzburg imnika 100 kilometers amnandi imali ehle kabi leyo. Ubaba kuphila lo mpilo loyo njengentwana
Njengentwana ena 23 ibamba umchibo ke lokushini. Ubaba wakho uphila lempilo. Ayithathe imoto. Kanti le moto iyashisa. Athi umethi nje eFoslo nanka amaphoyisa wema. Nanka amaphoyisa. Nansi le moto lena uyilayishile. Akayazi yashisa. Akayazi yashisa. Uhamba nepassenger umnini wemoto la. Ihamba nomnini wemoto la. Umnini wemoto akamtshela ukuthi imoto iyashisa. Ithi mithi nje i-traffic ebheke lapho lo besana akhale phansi athi angichame la ngoba labantu beze bathi hey wentodo wehlelana athi hayi ngiyachama nazi imoto engihamba ngayo nangempela ke iqhubeke iye i-breakdown asenakhwantshi uyabamba lokisha asenakhwantshi adle phansi ancibilike lo baba kusala itime lakho manje liphethe le moto lena eshisayo le moto ibingena fakhole bebefuna umuntu ozoyichibukisa le moto ayimashise ngeqiniso ifike lokushini bese mvala kuba yithi yabo kodwa iye ngebreakdown ube sengathi ifile yangizwe ukuthi ngithini imese liyancizwa itime lakho ngifuna razi entwana uyibambe le mashi yezigebengu ukuthi njoba wena uhlezi udla umchibuko yonke into yenziwa yitime neolas itime mase liyabanjwa ne-stolen property yabo liveseke alihle kumawaranti bese belinawo lento amathikithi akhona yabo selvese labanjwa amathikithi avese uhamba nemoto donsa imoto entshontshiwe ibese nimfase kabili lento ibese nimfase kabili vese ke le amathikithi ifuna u12,000 ngoba sana icishe lamakhokho 12,000 maye mekhokho le moto entshontshiwe kuzothi 1 ngayo asho ukuthi hey umuntu uthi hey umuntu odathina siyibambe kuwena wena thola lo muntu ke loyo uzosithola lapha isigebengu uzosithola lapha isigebengu ngifuna ukuthi intwana lento uyibambe ukuthi njoba ngempela wena uvukudla umchibuko ekseni yabo unokuvula efridge ushaya amafeja uyabamba ubuyihlele phansi ulahlela amafojari unokudlala igame kunegame oyithanda ukuthi lezo business lento ngifuna wazi ukuthi uma eboshwe ubaba wakho uma wakho uzoqala phansi manje abuyele emgaqweni ahlangana nomqondo nabanye abafazi into abazomtshela yona iyodwa bazothi hey mama Hadebe siyayizwa into eyenzekile manje kwenzeka nakayitholi nebail athi nje abanqaba nebail umnini wemoto wabulawa banqaba nebail ngalondlela ke sebemfaka ke manje kutheni ke mase kuya ubaba ilahla liqala limlahle limkhwantshisa u9 years ikhwantshile lokushini umama uzoqala bamdayisisa izinto eGoli layini omhlophe yangizwa ukuthi ngithini kuthiwa kuneskeleme kuthiwa hayi mama into esingakufala kuthina siyathenga le eThekwini sodayisa eGoli siphinde sibuye futhi izo-order ayikho into ethengwa eThekwini bayakhoriya idrug balise eGoli balindele idrug besandlalile baphinde futhi meke kwathola lo mthwalo uqoqa yonke into azidayisayo abuyile eThekwini uma wakho usephila lo mpilo uzophila lo mpilo wena uyintwana ledladleni una 23 ubheke 24 ngoAugust uyintwana ledladleni uyayibamba ilento ukuthi inetwork ngathi ayihlangani kahle khanda kwena awukwazi ukusitshela wena ukuthi wena kade wenza i-degree we-chemistry and uhlele ekhaya umsebenzi ungawuhlanganisa noma yini kodwa manje una 27 years old itime lakho likhwantshile u9 years lishiye wena njengendoda ekhaya ukuthi wena uzobheka uma wakho usefunda ukushoplifta eshopliftela ukuthi wena udle udadweni bayam-ayina vese akanankinga udadweni liyashisa limi kanje yabo njengoba udadweni njena egolf 1 kuyilento encane ukuthi iclash angasenanga phela bamdriver kakhulu udadweni ama-golf 1 lamancane wona driver ngempela uyi-golf 1 bayamdrive iclash isize yaphela uya-ayinwa ke yena line wakhe akanankinga i-olas inenkinga nawe ongaqaqi i-oled yakho isingaze ngempela iyo-shoplifter i-shopliftela ukuthi wena udle i-oled yakho isingaqala phansi ihlanganisa amaphepha yokungena kumathenda bayishayisa ama-ramp meeting bese beyinika ithenda ebhedayo yokugunda umgaqo
i-holiday yakho njengoba ikukhulise kanzima ngaka isingashaya ama-rem meeting ishaya abafana abancane ngoba ethe mama umi kahle kodwa yazi umjitho umunjalo umjitha wena umunjalo angisho ukuthi besigebe ngithi kodwa kwelahlela amafojari ubusubheka eplangweni kudlela iplangweni thimu usubheka isipeleti sakho ukuthi thini lento ebhalwe esipeletini sakho ikhona yini ubani wena iplangwe lithina ziphi iyalo zikamakhwezikhwezi onazo iyalo ze-olida kuzona zikamakhwezikhwezi kunale ndoda leyana ebhekisayo eplangweni hayi oledi asimfundeli umfana thina okhuliswe i-oledi ke ukuthi umjida wena iyalo zonke zinikwa i-oledi asikufundeli thina asikufundeli sikufunda hamba odayisa ukudla ebhishi hamba okhanya uye ukuthi une-degree i-oledi akube i-oledi ihlale ekhaya uhambe ugijima umgaqo wena. This is babudodela wesobujalo umfana umhleja khehlela umzulu abancane ngisofundisa ya abafana bafuna ukuthi sibajele but ulayini wakhona ngempela kuba ulayini omhlophe umuntu asibuka isipeli sakhe bese buka iplango ukuthi umakhwezikhwezi ubhala ukuthini la indoda obaba wakhe isentabeni laphana indoda obaba wakhe isentabeni laphana iyobuya ngalo nyaka wesikisi iyobuya ngalo nyaka wesikisi sebeyiphuce bonke osikisi isebenza ngale ndoda ithembe wena lento njengoba isentabeni nje kuzala ithembe wena ihasho ukuthi noma ngagqoma kodwa ikhona intwana iyabheka ithembe wena itime. This is babudodela wesobujalo umfana umhleja khehlela umlungu ngeke ngenze ithu ufuna sinitshele iqiniso niyasilahlisa siyasilahlisa sishizilile empilweni thina sipatanisile awulazi iqiniso wena mina ngikhuluma ngoGrey ngubambile ushisa ngiyawazi sipatanisile empilweni zama ngeqiniso sasha isipeleti sathi babudokotela athi umakhwezikhwezi kuseyila ndoda ke la kulo nyaka namhlanje ngisho ukuthi ngipatanisile ntwana patanisa nawe baba wakho sekubhekele kakhulu patanisa ke nawe sukuma ke manje patanisa manje ngeke ukuthi wena yonke into ubhekele i-time patanisa manje nawe njengoba thina singakade sipatanisile sidlule emzimeni sidlule eqinisweni sadlula mina ayiki ihostel ebishisa lekuthiwa bengakwazi ukuya kuyona mekwenza into zami noma yipi dabe hostel bekungena nguphume ngale iglip ngene ngiphume ngale 17 ufike ngime ngeqiniso umasho ufike ngime ngeqiniso ufike ipohlo sigeza lapha namashawa angawaboni ukuthi kanjani ufike ngime ngeqiniso patanisa impilo wena yini oyifunayo kolindelane estenga sima ngeqiniso wena yini oyifunayo Maritzburg shiya ufakazi sima ngeqiniso wena yini ofuna ukuyenza isipeleti sakho esakho lesa spiriti funda lesa spirit out funda lesa spirit. This is babudodela babosizwe babujabulile lento engitshela yona noma itime aselibuye intabelo feli ikutshele yona futhi lethi intwana yami ungidayisile kushizilile intwana yami namhlanje idlaza liphelile ngenxa yakho. This is babudodela babujabulile ya ngikuphathele umqaqi lana ngikuphathele amafutha esiwabiza ukuthi Inga money drawer. It's an oil engifuna ukuthi bengiyinika umuntu 2350 rand la oil uma ngiyinika umuntu bese ngiqiniseka ukuthi umuntu uma ethatha i-Inga money oil akanikezelwe umqaqi. Why umqaqi is 1000 rand. Why umqaqi is very crucial ekusizeni umuntu ovalekelwe into ezezimali nje umethi imali kuyena yenzeki akuhlangani lutho lithinta imali that thing esibiza ukuthi umqaqi it is very crucial. Uma ukuthi isimo sezimali zakho sibophekile I advise you ukuthi ufike kubabudokotela I advise you ukuthi u-order umqaqi ufake 1000 ngikuthumelele ngoba ezinye izinto enizifunayo nina anifuni ukuthi kususwe izinto ezinibophile
nifuna qhanywe ne-answer but isibalo singahlanganiswanga ukuthi sihlanzwa kanjani sasaba nale answer. I-long division abantu abayenze bayazi iney'tephu oqhamuke ne-answer ungashongo ukuthi uhlanzisa kanjani isibalo. This is Babu Dot Voice Roger umfana Flash. Yeah, ngizokunika kuMay isigubhu samadoda amathathu. It is highly enhanced. Lesa sigubhu lesana uma ngisikipha umuntu meno 20,000. Wena on a business, all I advised kuwena ukuthi khulumisana nabantu abasebenza ema-office athize nje. Uthi ucela ehuveni akakuphe lowo dust ophuma kwihuva. Into encane njengange-teaspoon uzoyifaka kule sigubhu ekuzokunika sona. Uthi nje umuntu nje akuvulele nje ihuva yakho mhlawumbe abezo wabo 3 ngokuhlukahlukana lento ikwazi ukuthi ibambe imoya ngokuhlukahlukana mase ifake lapha phakathi esigubhini mase uthathe o200 rand abawu3 noma 100 rand abawu3 ubathathe nabo bafake lesigubhu. Lesigubhu siyadla uzosifida umkhoma amafutha omkhoma lesigubhu uzosifida amafutha omkhoma. Uma ungenayo ibhizinisi you don't need all that. Udinga amafutha omkhoma musu ungitholela o10 rand 1 2 3 uma ukuthi awuna business. Lento kwebhodlela ke kunebhodlela elizophuma lamadoda amathathu. Kuleli bhodlela uzofaka inalithi ibheke phezulu, ufaka inalithi ibheke phezulu, ufaka inalithi ibheke shuthi izu3 lezi nalithi zonke ezibheke phezulu. Uma unabantu abami kambi endleleni yakho uzokhuluma kulesi sigubhu samadoda amathathu. Uma se uyawashisa lamafutha ubiza amagama labantu labo uze ukuthi basawuphinde balibize nilakhe igama bothula du nabaphinde bayikhuluma indaba yakho. Noma ngabe uyasebenza emsebenzini bakudlalisa irafu khuluma namadoda amathathu. Isigubhu sakho noma ngabe ushiye ekhaya eMelmode ushiye ekhaya eNyanyado ushiye kaMaphumulo ushiye Hadeng ushiye Kokstad asinanki as long leli bhodlela likuwena sizoconnecta ngoba le mithi esesigubhini namafutha esesigubhini konke kula umehluko ibhodlela linenalithi isigubhu asinazo inalithi. Into eshaya yile bhodlela leli, into ekhahlelayo ile bhodlela leli. Leso sigubhu ngiyasikipha kumuntu umethi uno 20,000. Uma ufuna ukuthwala hamba uthwala sami, ufuna isalamusi hamba ubheka isalamusi kwindawo. Lana ngifuna ukunika umuntu othi babudokotela help me, I'm going to help you. The number to call ibhale lapho. This is babudokotela bokwesizibojalo mfana umhle njengekhehla lomlungu. Goodbye, thank you very much.